ngibingelele lapha ekhincetshwayo, ngibingelele futhi emkhanyakude, sibingelele eSululand, sinimeme ukuthi akuzani sizohlala sikhulume le ndaba yanamuhla. Angihambi ngedwa-ke, ngihamba nogogo Buthelezi lapha eMtuba. Ngithi uzani sizoqhaqa iy'fociya. Ugogo uyasho athi asiqaceni iy'fociya omama, siyanimema-ke sizohlala sikhulume lento, because I'm sure i-experience yabantu abaningi ukuthi uzwe sekuthiwa umuntu ozalwe Embethe ngenxa ama-challenges ahlangabezana nawo. Angini-invite-ke nonke. Namuhla-ke isihloko sanamuhla sizokhuluma ngomuntu ozalwe Embethe, ukuthi umuntu masithi uzalwe Embethe kusho ukuthini, simbona kanjani lo muntu, noma ukumchaza nje. But-ke i-topic yethu ithi uzalwa kanjani. Masithi umuntu uzelwe Embethe, uzalwa ubani, uzalelwa kuphi, uzalwa ubani, uzalwa kubani, umzalela kuphi. So namuhla-ke sizobheka nje ngco specifically kumuntu ozalwe Embethe. Masithi umuntu uzalwa Embethe sichaza ukuthini. Omunye uzalwa egaqile, omunye masithi ugaqile sizokuchaza nalokho ukuthi umuntu masithi nje uzala egaqile noma ethwele noma nje evumbethe, u3 kusho ukuthini-ke. But sizokhuluma futhi ngokunye. Siyazi ukuthi kona izici ehlukahlukene. Sikhuluma ngomuntu oyiwele, umuntu ombethe, umfuzi, onomkhango, onomino eminingi, kukuningi nje. So kulo muntu esithi uzalwe egaxile, kulo muntu ingubo yakhe ezophuma nayo ihamba emzimbeni noma uyikaxile emcaleni wakhe, bese ukuthi ukhona lo ozalwe efumbethe. Oyifumbethe ulo oyiphathe ngesandla noma ihlale engaleni yakhe, bese kuthi kukhona lo ozozalwa esekhanda ingubo yakhe. So ku3. So ngizoyiqhuba kanjalo-ke ukuze si-understand kahle-ke. Asiqale la sithi umama uyabeletha-ke, ukuthi